Iteku. Zibiza into ongayazi. Hayi zibiza into ongayazi. Vele futhi banemcondo so ngiyafitha. Bonke. Ngifuna abantu abaze emshadweni balobeza kumina bese congratulations. Umakoti mehlele esihlaleni sakhe kuthiwe ngane yami akwenziwa kanjalo. Sukumela umakoti ahlale. Kuthiwe nje ngane yami akwenziwa kanjalo. Sukuma kuhlala umakoti. Isindani. Oh, there's no way I'm taking this to England. Yasinda. Dinga isuitcase layo. Hayibo. Hayibo. Kufanele ngibuye ngithi. Ngime kanje khona bezobona idesign. Kodwa ngizohamba nayo. Ngizoyimane ngifake isuitcase ubhaka. Ngiyodlisa ngayo ngale. Kuyabhinqa. Guys, hey, what's my name? In case you forgot what I look like. Nangmina. Umalo. Thank you. Hayi, ngiyamthanda. Abalakhe, ngiyabonga.